Ngikubingelele mbukeli ngiphinde kwamukele kwesimanje sikulethela zona indaba ifika ngaso ke isikhathi ke ukomgodole ke umfana ke kagodole lapha ke oyiqembu layo ke lapha ke umkhonto ke wesizwe mbukeli ke iMK ukhala ngokuthi ke akazi ke ukuthi ke badliwe kanjani kodwa ngesikhathi ke lapha ke kuyovotwa kuvele kwacina ke wona ke ugesi kodwa ke khona ke omunye ke umama welinye lamaqembu ke amsolayo ukuthi ke uyena ke owenze lobu bukhonyovu mbukeli ke akungushiye nayo ke le video yakhe ke ugodole ke echaza ke ukuthi ke badliwe kanjani ke khona ke lapha ke eMoyi River mbukeli bese ke uya lapha ke ezo comment section sizwe ukuthi wena ke ngabe ke khona ke ubukhonyovu ke obubonayo kuyona ke lento ukuthi ke kucishe ke wona ke ugesi noma ke bekuyiyona nje i-load shedding mbukeli ke ebisibuyile kuyona ke leyo ndawo mbukeli nansi ke i-video ke engushiya nayo siyabonga. Sanibonani wengane zakwethu ugodole okankomgodole umfana udaba ke niyalwazi ngithi ingane zakwethu ake ngisondele la eduze kwenu ngizophawula isikhathi sithi 1 njengamanje ngiphawula ngendaba yaseMoyi Mpofana ngithi nje waqa ngiyadlula eMoyi Mpofana sidliwe ke ngane zakwethu sidliwe nje uMorin Makubane ugogo loyimeya loyisela lonakele uvele kwacisha ugesi for 45 minutes izo zonke iteshi zokuvota yonke indawo kwacisha ugesi bebenza ke lento yangonyaka ophelile ngicabanga ukuthi bekuMay 24 if I'm not mistaken ama national election kwavele wacisha ugesi wabuye emva ka 45 minutes ngapha uthreatenisha abasebenzi ukuthi bengavotela elinye iqembu uzobaxosha emsebenzini ngapha unikeza abantu ama 2000 kodwa ke kulungile makhomanda kunganiphathi kabi okwenzeke eMoyi Mpofana nithi hawu sadliwe eMoyi Mpofana khululekani sazodedela isiphaxo esinzima kabi lapha ya sirojwe kubuka wonke umuntu kukhona ke abazothi hayi thina siyabonga ibalo zethu zikhulile lapha eMoyi Mpofana kodwa abantu bana 50 years ingane ekhula ngekhanda kuphela njalo kulokwathi iyakhula kanti lengane iyokhula izibe ngakanani ayi kulungile angisho lutho ningaba kwethu wengane zakwethu asibambeni usazoshuba kabuhlungu kabi Morin Makubane usazoba semva kwakhe isikhathi eside gogo ngikunikeza nje indaba zakho uyozuthi itshiyo sengivuthiwe uyeza 2026 ngizoke ngibona ukuthi nizokwenza njani nina qembu lomembeso qembu lamagidangoma ngiyanitshela uyeza 2026 sonibhula kulungileke ani GNU hlanganana angizuncenga mina angeke sincengane bafana bakithi ngisemkhontweni nikulezi ishiphi zamaqembeni baba yini ngibonge nje bonke amakhomanda athi aphumelela nangaphumelelanga abe nathi ngeinhliziyo siyabonga kakhulu wengane zakwethu ngaba kwethu nezwi lishile besigijima kunzima kumanzi phansi